Put this one on silent. Umuthi. Uzongitshelela laba kulomfo bamfake ngali. Okay, yeah, told them to. Greetings, in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. I'm your host, ST Dlamini. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nihlezi ninathi lana kakhulu. uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu. Thank you so much. Yes, namhlanje ke sinaye Mama G. Yeah. Wathi kulethe kanjalo. Wazangibiza kahle mntana Mama G. Kubize kamnandi. Hey Mama G, bangibiza njalo vele kanti bowazi. Bangibiza Mama G. Right, good. Super right. Siyabonga. Excited. Gcwele impilo. Right ngihappy izolo ngilale bengathi isikhathi besihamba kancane ukuthi Ujahile. Uyazi ukuthi masikhula ne masikhula ngisikolweni I think sasafunda bo grade 1 grade 2 ukuze sijwayele into esikolo. Yeah. Kwakune slogan esisenzayo esithi sasekuseni 7 o'clock yiko sasekuseni 7 o'clock yiko so yangena lento molele nje bokuthi kusanini ngesikolweni Unalento I cannot wait. So nami nje I was like uNkulunkulu the time has come bengithi kumoya engcwele let's go because it's all about him. Kwakuhlezi thiwa asikho isikhathi singafiki. Kwasona uhlezi lokhu igali waiting. Sifikile. Ayisifikile mntanami. Siyabonga kakhulu mama. Bazalwane siyabonga kakhulu lapha emakhaya enizomkhumbula ke umama bekade sinaye la kuleya episode sasikhuluma ngendaba zama abortion. Namhlanje ke sizoqhubeka. Ngabonile amanye ama questions wenu. Ngizothi ukurefer namanye kuona sikwazi ukuthi mama asisize kuyona lento esinayo lapha. Namhlanje, but before we start, can we just pray? Oh yes. Simnce uNkulunkulu ukuthi hallelujah. Yabona lo kumele ayibone le episode, kumele ayibone ngempela. Yes, Jesus. Ngabona ngabantu aba wrong, kumele ibone ngabantu kufanele ukuthi bayibone. Yes, Lord. Yes, Lord. Baba siyabonga egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sikunikeza udumo namandla onke kazimuli kufanele wena Nkulunkulu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele siyakubonga. Siyabonga uNkulunkulu namandla nangalezi inkulumo nezingxoxo ezenza kule ndawo. Lord, thank you Jesus. Siyabona abantu bakho yabathinta ngendlela emangalisayo. Siyabonga ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga. Anything for your glory, O God, uNkulunkulu wethu engcwele. Zenzele umsebenzi wakho ngendlela yakho. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amandla akho siyawabona uNkulunkulu engcwele. Egameni lika Jesu Kristu philisa ke loyana naloyana osesimeni akusona ngegama lika Jesu Kristu omuphi ithembe lisho umqinise ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyakubonga uNkulunkulu. We thank you Holy Spirit, in Jesus mighty name we pray. Amen. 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 Oh yes, siyabonga bazalwane. Amen. Thank you so much. Mama sithathe lithuba ke sikwamukele ke kahle la ekhaya. Sibonge kakhulu. Episode yethu edlulile ikuphathe kanjani? Ngiphathe kahle. Ingiphathe kahle kakhulu. uNkulunkulu yamangaza. Yonke into inesikhathi. Yes. And izwi lenkosi lithi all things work together for good. For good to those who love the Lord. Wow. So the pains and the scars engadlula kuzo uNkulunkulu has made it possible namhlanje ukuthi usizakala abanye abantu. Ngiyengathi kwenye iquote yami ngithi I will be a coward should I fail to show my scars. Abantu bazocabanga ukuthi my stars are a phone call or are a fake. uNkulunkulu nangempela uyaliphendulela ithunzi lokufa libe ngokuphila. Sure. I-episode ya last ingiphathe kahle. I'm excited. Wow. Iyo bengiyenga comment ngathi I'm looking forward to part 2. Ngibona irespond abantu, ngibona abantu bephenduka, ngibona abantu beWhatsApp, befona, bayakuthinta nabantu. Ngathi sengifuna nePA.
sengifuna i-personal assistant ngoba akulalwa ba i-South Africa iyavota abantu amafilimu ayadlala impilo zabo impilo yomuntu omusha akufanelanga umuntu omusha adlale ngayo ngoba as the clock is ticking every day kuya recordwa so i-episode last kune error uNkulunkulu ayireleaseile ushayisitha se-abortion and I'm excited ukuthi he's using me as a tool athi ngibambe lapho maybe izathe ithile nje abantu abakuthintela zona ngiyazi omunye umuntu mhlawumbe akuthinta athi hayi mama wazoyikhuluma into epowerful siyabonga omunye mhlawumbe mayikuthinta akuthinta uthola ukuthi urelate entweni ekade uyisho mhlawumbe abantu abahlukahlukene izathu zabo sokukuthinta iziphi ngizofocusa kule uNkulunkulu athi ngidile ngayi abortion lezi ezinye eziningi angizokufocusa kuzo zizongwestela isikhathi ngoba asisena isikhathi esiningi emhlabeni uJesu uyabuya kanti nathi ilanga lishonile ama WhatsApp nama comment angenile athi mama I've done it how do I get out of it mama into engifuna ukuqala ngayo ngifuna ukuqala la mntanami ukuthi abazali bethu basi-treata njengama assets babeka imali phambili babeka zonke izinto bakhohliwe ukuthi we came through them but we don't belong to them we came through as singena le studio I came through the door we came through the door to do the shooting but I'm not going to sleep here I need to go back home and I cannot take anything ela studio because akusiyone yami inomnikazi abazali bethu we came through them through their wombs but we don't belong to them they must account uNkulunkulu ngempilo zethu in other words uNkulunkulu has entrusted us kubo kuma families esikhulele kuwo manje kuba bhlungu ke kuma families sikhulele kulawo ma family sirejwe kulawo ma family simithiswe kulawo ma family siabortiswe kulawo ma family then that is we call it a nonsense mina ngikhola a nonsense because kuzoba nzima uthi omunye umama uthi omunye engikhuluma naye ngiye ngabafonela anyway ku WhatsApp group esinayo ngicela ukuthi ngicela ukusebenzisa testimony yakho ngicela ukuyisebenzisa uthi omunye okay la ekhaya umama waye strict waye undlovu kayiphikiswa waye uzwi lakhe uthi umntana makamithisile uthi sizolobola sizoyikhipha imbuzi yamantombazana ngabe ngingazi ukuthi khona imbuzi yamantombazana so ikhipha imbuzi yamantombazana sikhipha inkomo yokuhlanza ikhaya sikhiphe yonke lokungcole esikubangelela ekhaya umithi lo sikhiphe konke wathi baba khona lalela la I'm a businessman I've got my money akunamntanami ozomithela ekhaya siyasikhipha lesiso ubu selfish nobu heartless bama families abantu they are so cold up to a point ukuthi they will kill ama innocent unborn undefenseless God-given children in the name yokuthi ifamily yakasibisi asizukuyithela ngahlazo ngiyayithanda ke lapho ifamily yakasibisi asizukuyithela ngehlazo but watch this space uNkulunkulu masathi acime ibane zama business kungena ipoverty because sikhuluma ngoNkulunkulu la sikhuluma ngomdali wezulu nomhlaba sikhuluma nomuntu owathi kuJobe yewena Jobe ukwateleni uyakwazi ukwenza umuntu ukuJona wathi uyakwazi ukwenza isihlahla sihlula ukwenza isihlahla kangakanani umuntu so ke abantu bayafona abantu bayarepent abaningi abantu ama abortion bawenza because bengisabe ekhaya bengisaba ukuthi umama uzothi umama wathi ngizomthela ngehlazo like umama mina umama wabona kahle ukuthi fanele ngibe indoda at the age of 15 and take irresponsibility ye family that is heartless
that is mortuary cold. It's wrong. It's wrong. Ukuthi umntana ona 15 fanele athathe responsibility efamily and ningambuzi. Uthi omunye azange bangibuze nokungibuza. Uthi omunye bangikhiphisa zazi zaba u3. 3 abortions. 3 abortions in one family. And into engicasulayo uthi kuhlala uaunt, kuhlala umamkhulu, kuhlala umama, kuhlala ubaba badiscussa lo. Babona ukuthi hayi thina la kaSibisi sizosikhipa lesiso. But do you know ukuthi mabenza kanjalo umoya engcele said to me hayi labo bebaye eDubai. Angithi manje kuthenga eDubai. Bebaye eDubai bebayoshopha usizi olungasoze lwaphela kuleyo family. Kungangabonakali manje kodwa kukhona okusayo. Uthi lo mama useqwaqwa anyway. Okay. Njengoba simele umuntu useqwaqwa naye. Uthi hey please ngicela ukhulume ngayo kapsini. Uthi ngabhotha abantwana abawu3. Uthi omunye ngathi ngiseteksini ngamlahlela ngefastera. Lahla umntwana. Yeah. Manje ngiphethe demonstration yami lapha ngiyacabanga ikhanda lalo mntwana lali shayiseke ematsheni wa abhotha 3. Imnandi ke le eyakhe ngoba uthe uvulela iST Media wahlangana nami. Uthi ngakhala uyi-age yami una 60 untanga yami wayenza ayintombazana. Uthi wamlahlela lapho eloneni waboloka abakhipha abaloka. Angini mawusese intombazana kunalento ukuthi awukhulu uhlala phela ngangaza ngabe ngaka mina. Ngeke ngaba young. Ngeke ngaba faka ishort, ngeke ngafaka ijini, ngeke ngaba uslay. Hawo ngazi wena. Yes. Uyakazi uyabona ngeke ngaba uslay. Ngake ngaba nenye ibhotsotso ngangiyithenge kwakuhamba uAndile Khalishiwe lo ekhumbule ekhaya wayeya phesheya sisephathini lapha eRosebank. Okay. Angishaye leyo bhotsotso lo gqoka ithuliti tu nestilethu. Suka. So mawuntombazana uyakhohle ukuthi uyakhula. Yeah. So kwangathi abantu bangangakhohle ukuthi bayakhula. You don't remain a girl. Yeah. Manje lezi zinto ozenza uyintombazana uyaziqoqela zona. Thilo mama ngangisese intombazana ngijola. Sethembisa ngijola ngisesowetho ngijola. Uyazi ukuthi umuntu makasuke eqwaqwa eze koGauteng azobona oyakhe uzitshela ukuthi wenza into right. Sembamba kuphi abortion. Athi ufuthi uNkulunkulu yazi uNkulunkulu. Athi ngishade after lama abortion ay3. Ngishade indoda yami ingithengele indla enhle enkulu ngithola abantwana abawu3 boys handsome tall. Athi angisho ukuthi hayi manje ngihleli kahle. Athi kufike ke manje angithi sengumama ushadile unabantwana abawu3 labantwana sebasesikhathini sokuthi bathola abantwana. Mabamithisa amantombazana wonke aya abhotha. Wonke aya abhotha. Why umama Luya makanjinga lo yamntana lapha ya emhlangeni laba bo3 bakepha wayevula igate. Yes. Ivula igate lefu lokufa. Sure. Ukuthi lizokwakha ifu lokufa lizohlala la ekhaya until kwenziwe kunento engingakhuluma ngayo last. Ngiyabonga nje uNkulunkulu futhi mhlambe labantu bakho laba bakhomentayo ngazi bazongithela ngepetrol or bazongibulala or bazongishaya or bazongikapa ngoba phela manje bayasijaja. uNkulunkulu ngibusisile ngaseyimalini. Yeah, angisumuntu oswela kangoba ukuthi ngaze ngikhuthuza abantu ngizwi lenkosi. Yes. Anginamali eningi. Yes. Anginamali encane kodwa nginemali nje enough yokuthi ngithenge orange ngithenge banana. Angilali ngendlala. Yes.
So I'm not stranded to be cruel and start into yokuzenza rich. Makufanele ngibe rich, uNkulunkulu uzongenza ngibe rich ngesikhathi right. Uthi umoya engcwele kimi akhuluma nami, umoya engcwele. Ngoya uyakhuluma umoya engcwele nami. Uyakhuluma. Uthi umoya engcwele kimi. Mawuyokwenza abortion, uthatha i1000 or i500. Uyoyibeka lapha e-altar. Unikela. You participating in the altar yokufa. Ufana nomama othola umntwana esibhedlela. Baye benze njalo immediately aqeda ukuteta esibhedlela. Angakwazi nokuhamba uyafona, ufonele society. Ngifuna ngizwe kahle. Yes. I-society there's nothing wrong nge-society. Uqeda ukuthola umntwana akakaphumi naye esibhedlela libitso la haye kithabiso Ramarumo. Mukenye nkodi bukeng. Wenzani? Uyangizwa ukuthi ngitsini? Wenzani? Ufaka umntana mukenye nkodi bukeng. In 10 days time uyashona lo mntwana. Why fanele ashone? Not ukuthi uNkulunkulu umthathile. Wena umfake encwadini yokufa. Because into esihlanganisayo ukufa. Why would I give birth kumntwana manje ngimfake encwadini yokufa? We understand? So ke lo mama lo asesemncane asesentombazana nama boyfriend akhe basalala usesemnandi. Wakhipha iziso. uNkulunkulu wabheka. iBhayibheli lithi ngizokukhumula ube ngqono. Uyasho uNkulunkulu athi I'm gonna strip you naked. Athi ubufebe bakho buzobona umhlaba wonke. Athi bufihle lale mahotela ebusuku uphuza amapilisi namakhoka flash isisu. Athi uNkulunkulu I'm gonna show you who I am. I'm gonna strip you naked. The whole nation shall see you. Who the hell are you? uNkulunkulu akudlalwa ngoNkulunkulu. Labantwana bakhishwayo uNkulunkulu took his time to create them. Who are we to do that? Who are we as families to dictate ukuthi wena kapsilo yasikhipa lesiso? What? What? That's an insult to God, not to me. Manje as a family sifuna ukukhipha ukuthi thina la ekhaya singama family abo doctor. Singaba family abantu abaziphatha kahle. Umntana makwenzeka iliphutha wamitha makangabulawa lo mntwana. Makangabulawa. Enye into uNkulunkulu ayireveal kimi ukuthi we have been sold to slavery. Bengibheke kunenye documentary yaseAmerica. Ngesikhathi seslavery beba slavery shugogo nomkhulu nomama kusho ukuthi umndeni wonke wawuthathwa ubeka kwislavery. Ama slave traders ayelana nabafazi alale nabantwana ala kusho ukuthi mawumama unomntwana unabantwana bayi4 baqhilaze nabantwana bakho ba rape ugogo ba rape yonke lento. Ngine 3 days ngibhekile leyo nto kathi umoya engcwele bakangiprepare wathi umoya engcwele this is what the spirit of abortion does to families. Enslaved the family. Enslaved the families. Mina nga-abortiswa ngemncane. But you know my mom was an abortionist as well. Do you know how many abortions she has done? She has made about 3 or 4. Serious? And I know about that. And it came to me. So abantu they need to go back. But yes abanye study she passed. I-past yakho ungayiqhosheli. I-past yakho you need to know ukuthi kule family kwenzakalani. Ukuze manje abortion mayisuka kulo ingena kulo isuka kulo ingena kulo ubani ovula umnyango. Because immediately thina sizomnyonyobisa ebusuku singabo rahati singabo gogo singabo auntie nabo malume si decide sithi hayi umntana nomithisa omalume la ekhaya izoletha ihlazo akakhisha isisu. In other words sithi le monster asishiye la ekhaya le demoni le rape le demoni le abortion siyalifihla. Hayi bantu uyangizwa ukuthi ngithini siyalifihla aliqhubeke lisebenze. In other words siyaliprotecta. Yabona nje kuba ngikhuluma ngeabortion enziwa kimi ayijabulile yo you don't know how excited I'm. Ngize ngijive ngithi khona
ngiyabonga. It was painful ngikhula, but as long as uyosindisa imiphefumulo, as long as uzonginikeza abantu abazoza kimi bathi mama Kapsile, this what happened to us, siphuma kanjani kuyo, ngithi mntanami, let's do this, let's pray, let's repent, talk about it, ungayifihli. Akukho okufihliweyo. Lo mama bekangazi ukuthi ngelina kuzoba khona into ebizwa TS Media. Yeah. Lo walahlela umntana emhlangeni. Wayengazi ukuthi uzoba nabantwana abawu3 babafana. Wayengazi ukuthi labantwana bakhe abawu3 bazokhula kufika isikhathi sokuthi babe nabo makoti, kodwa abomakoti ba-abort bonke. Athi uNkulunkulu, athi ngizohambela ububi babazali to the 4th generation. Manje kusafara abantu engafanelanga basafara. Sibhizi ke manje ke mntanami, ngisethembisa. Ngizikhumbule ekhaya yami kaKapsile. Okay. Kunobaba esimfunayo. Ubaba walomntwana owantshingwa lapha emhlangeni. Uthe ngifuna, fortunately mina ngihlala eSivani, lo baba umntwana bathi uhlale welamlambo. So ungifonele lo mama eQwaqwa, wathi ngicela ungifundisa umuntu so ethembisa, ngoba njengoba ushilo mama Kapsile ngifuna ukuyomtshela ukuthi ngiyaxolisa. Ngabulala umntanakhe. That's all. It's done. Abavumi kimi nguNkulunkulu. iBhayibheli lithi shesha uzwane nolwa naye lungakafika usuku olunzima. Sipreparele ukuthi mhlazana uNkulunkulu ebiza umphefumulo yethu ibe ayithwala. Ngithi iBhayibheli lithi akungena nemithwalo. Yebo. So ke uyazi ukuthi kubhlungu kanjani ukubulawela abantwana? Wena mntanami, if ubulawela abantwana abawu2-3, awunkosikazi wakho ngimbonile, muhle mntanami, nyeka abort, muhle, ayindlela ntombazana nkosikazi wakho. Uzithi umpumi unompumelelo. Girl. Anyeka abort. Yeah. Unengqondo la mntwana. And uNkulunkulu ubusise ngonkosikazi right. Ene niukhuleke lo mshado wena. Mara ngifuna ukwenza isibonelo ngonompumelelo. Okay. And in the spiritual realm mayinga exist. Yes. Unompumelelo amit ama triplets. Yeah. Bese unompumelelo athi hey, uDlamini ngeke abe nemali. Utshelo ubani ukuthi uyeke ube nemali? Utshelo ubani? Uyasazi isikhwama sakho kahle hle ngoba kunenye imali, uyazazi inkomo nazo ekhaya. Uyangizwa ukuthi ngithini? Amithe bese yena azicabangela athi hayi, uDlami konje ubani lo mfana besihamba naye last, lo mfana wakho Nkosi yapha. Unkosi yaphi? Unkosi yapha. Athi unkosi yapha usesemncane, nami ubaba usesebhizi ngalento ze podcast manje amabe hayi ngizokhipha athi uyokhipha kanti ama triplets. Ngifuna ukukhuluma nawe. How would you feel? Uyazi ukuthi yoba abulala isizwe esingakanani sakaDlamini? That is why ngithi amadoda amithisa mawa involve ngoba ahamba yes, that's it. Moya ngcele, thank you. Ahamba la madoda bathi awuzali indoda ayizali, akunandoda engazali. Yazali indoda, yamithisa isisu sakhishwa. Yeah. Manje le yambewu encane uNkulunkulu ayiphe yona yaphelela endleleni. So mawatshela amadoda, mawa involve ukuthi hayi kahle hle wena ukuthi awumithisi, wazala mina ngabulala. Bazophila abana amadoda aphuza kanjani? Adakwa amadoda Kakhulu. adakwa. Awadakwa ngoba afuna ukudakwa. Monga wabatshela ukuthi nithi indoda ayikali. Mabangakutshela insizi zabo. Mabangakutshela ukuthi they go through what? Umfonele ngisikhiphile isisu. Lo mama amadodana akhe 3 lo munye bazozwe une depression. Umntana omfana and usebenza kahle unako konke. Usebenza kahle unako konke. Oh mama, that's deep. So ke ukabotha, it's not only ukabotha, ukhona lo munye otheke mama akulungi next. Akulungi next. So lokhu ngaqala nga-abort uthi mama ngakhipha 6. Jesu uNkulunkulu ngeke azabayeke. Ake sifunde lapha yana uPsalms 128.
verse 1. Namadoda anika abomama imali yoku-abhorta. Unikwe Asenkingeni. indoda. Yeah. Indoda Eish. akusindoda ikhawathi le. Eish. Ufana nabantu abasejele abaku-life sentence. Uthi uNkulunkulu umoya ingcwele uNkulunkulu makangibiza ngo-1997 uthi Kapsile kungcono itshe lokusilwa ligaxwe entanyeni yomuntu kunokuhlukumeza abantu abancane. Khona lelo verse abafundisi bazalichaza ngoba likhona. But leli selivule manje uthi Lelo manje amaHubo sivula 128 amaHubo 128 verse 1. verse 1. Ya leli ngiyadlula kulo uthi uNkulunkulu kunokuthi ukhubekise laba abancane. Kunokuthi ubulale labantwana bangakazalwa. Hayi mara singamakhawathi. Mntana ongakazalwa. U-auntie, ugogo, umzalwa, umalume, ubaba, umamncane bahlele etafuleni bathi kusho ukuthi lo mntana ayihero. Kusho ukuthi lo mntana was destined for greatness. Ngeke ngathi ngelinye ilanga abomama basemkhukhwini, abomama abahluphekayo, abomama njengoba ku December singena grocery. Yazi mntana muzwile ngisaya nginamali. Athi ngicela ungiphe imali yokugibela. Mhlawumbe umntana mlo yakuba zanga abhotwe. Mhlawumbe ngabe ngithengele nemoto yazi. Do you know that? Eish. Because he was a boy. Mhlawumbe wangabe wangakhela nomuzi omusha. Njengoba ku December khona omunye umntana engimfonela kathi cela ukuzovakasha kwakho. Uzohlala egate. Angeke ngene endlini yakho. Ngoba umakoti akangifuni. Eish. Athi kuye uzohlala egate. Angeke ngene ngizongcolisa amasofa kwakho. Ngikhulisa nzima. Ngathi ngizohlala egeyitini. Ngizoza nesikhafuthini sami. So sorry man. Mhlambe lo mntana engam-abhorta bekazongilanda ngemoto or bekazothi mama uzodla iChristmas kwami. The one that I've killed. Mhlambe bekazongilanda. Mhlambe unkosikazi wakhe bekazongamkela. Mhlawumbe unkosikazi wakhe bekazongithanda anga-appreciate. Mhlawumbe mangena kudla uye bekazongithengela igrocery. Yeah. But I did not know. Eish. And I killed him. I killed him. I killed the best. We have killed the best. Last nganye maguneni enyokolotisa isinkwa. Enyokolotisa isinkwa ngenamali ngilambe. Athi kuba mntana uyaphila. Mhlawumbe mntana uyaphila. Ngabongena namakroza. Ngabinyaka mayiphelile. Uyazi ukuthi ngiyadla. I don't go around and beg for food. Ngathi kumntanami angeke ngene kwakho. Ngizohlala esitobhini or ngizohlala egeyitini. Ngizonibona nabasukulu. Yamayi wami. Babe right.
Yeah. uNkulunkulu asixolele, uNkulunkulu asixolele, axolele nama-families wethu, awabona ukuthi ibongo zabo ne-dignity yabo and everything yabo comes first before God, before the fear of the Lord. Abomama abaningi bayahlupheka namhlanje, mhlambe the firstborns ezabulawa ngabe yizo namhlanje Isithola bona. ezizokwazi ukuthi siye eDurban kuholiday asambe nomama. Hayi laba bathi uzongena kuyiphi imoto, Eish. abathi uzongena kuphi, uthi moya emzini wabo bathi uzolala kuphi, kodwa ubalalisa wakho phakela ukuphakela, ungangena ebhakede lamakhekhe. Kubuhlungu bomama. Yes. Awa-abort abantwana esaba-abort mabasixolele, mabasixolele. We were young besingazi ukuthi it will catch up with us, besingazi ukuthi labe sibachoosile ukubakhulisa yibo abazosilahla, labe sichoose ukubakhipha. Ufana nokuthi ube namantombazana awu-2 uthandane nawo, akuthanda umpumi, akuthanda umpumi abonisa amasayini ukuthi uzoba unkosikazi kaDlamini, uzokwakha nakuDlamini. Hayi wena ugijimela uNomsa, akulungisa uNomsa. Eish. Uyayibona uthi uzohlela ukuthi kube ngashada umpumi, So late. sekulate. Angikwazi ukubuyela kuloya mama wangikhipha isisu ngithi buyisela la mntana ami firstborn wayibulala. By the way, you know after abortion ami second born yami yashona, because iwumbu yami manje ya inherita the spirit of death. So ngangihamba but I was the carrier yespirit sokufa. Psalms 128. Mabasixolele abantwana isababulala. Yeah. And mabalale ngoxola. Yeah. Ngoba ngabe sebabadala, that's why kufanele sibanikeze amagama, sikhulume ngazo, senze ixoxa and balale ngoxola. Sabulala wrong. Sabulala abebazokwazi ukuthi inyanga iphelele ithi ngiyothenga lo mama igrocery. Sabulala abebazofona mama unogesi. Mama nyeza ngizokulanda siyodla breakfast. Mama nyeza ngizokubona for 2 hours. Aye bajike emagedini emizini yethu. Ngikhuluma ngabomama, angithi ngidila ngabomama, abomama amapain abadlula kuwo. Ngake ngaye emshadweni womntanami. Ngangihleli njengo auntie omele ukudobha amabhodlela lapha ngaphandle. Sure. Ngihleli yabona labo auntie abadobha lamabhodlela la. Yeah. Bathina yindle yakhe ngathi awu indle yakhe le, awu yindle. Hawu ngathi ngisuka ngithi ngifuna ukuyena to but alikho toilet mama, mthatheni umama kaMakaye lapha uzoshiya imfena yakhe la, because isaziwa kabi. Sikhulisa abantwana kunzima ukukhulisa umntwana, akhethe umfazi akutshela ukuthi akakufuni. Ulale ngendlala ubone kuma Facebook bakabhana ngamanandusi, bakabhana ngeinyama. Wena una 3 days ulala ngendlala. That's why manje uNkulunkulu athi bazoya esihogweni. Eish. Bazoya esihogweni. Eish. Eish my God. Abantwana esababulala uNkulunkulu makasixolele, sabulala wrong. Besingazi ukuthi sizoba nopho 60. Sasina 16. Sasina 15, sasina 20.
and sasingazi ukuthi impilo uNkulunkulu azange asilethe emhlabeni sizokheberesha sizosasanka namadoda sizolala besingazi. And there were no one who was telling us ukuthi ku dangerous ukulala. Sasisitshela ukuthi sibahle sinamafika siyathandwa kanti siyayuzwa. Asiqale lapha ku Psalms ngiyamthanda uPsalms 28. Asiye ku Psalms 20 kune bengisakhuluma no lona manje kuseni. Bengikhuluma noNcamisile untombazane engihamba naye Ncamisile. Angisakubingelelanga egameni lika Jesu Kristu ukuthi umntana makaphuma esibelethweni angithi sishilo last sathu yesiswini manje ke I think of Psalms 20 ukuthi sibunganyelwe izinja. Salala nezinja noma ungasamvulanga. Salala nezinja zabafana abebethi bayasithanda kanti bazosimithisa abanye babo basiphike. Salala nezinja sakhavara izinja ebusuku. Salala zashiya abantwana ezibelethweni zethu. Sathi masibatshela ukuthi is pregnant bathi uyayikhipha leyo nto. Abanye babo bashiya. Ngiza kulento, what are the reasons? What are the reasons abantu bangifonela ba WhatsApp balala nezinja? Because ngempela mangilala nawe ngimitha ungitshela ukuthi ngiyakhipha isisu. Umoya ubunja lopho. Akekho umuntu ocabanga ukubulala umuntu ngaphandle kokuthi ayinja. So ke kusho ukuthi besingamantombazana abo taste and pass bakhona lento abafana bathi benze taste and pass. Abafana abanye bayingozi bayakwazi ukulala nawazi ukuthi umuntu akakuthandi. Hayi ungathi mntana mani akanti ayenziwa leyo nto kanti uyazi wena. No ngiyavumelana nawe. Hayi ngizothi bayenza ngithi. Yeah. Siyenzile. Psalms 22. Yeah. Verse. Yehla nje uye lapha kubo verse lapha kubo verse 20. 20. Angifundele verse 20. 24. Verse 24. Somewhere lapha awumfunde nje uPsalm 22 uye ku7 uye ku8 wehle nje naye. Amahubo mama. Yeah, amahubo uyo Psalms. Asize kule ndaba yakho. I'm interested. Kuyenzakala ukuthi umfana ngalala athi uyakuthanda ngakuthandi. Yeah. Especially laba abafuna ukufunda ukwenza ucansi. Yo mntanami next time ufuna ukukhuluma ngegama rejection. Yeah, ngazi ukuthi umoya ongcwele ungisabe. Silale nabantu abarong. Mina ngilale nabantu abarong. Ngikhula ngintombazana. Yeah. Besiphuza esportini. Hlale esportini siphuza shayela kube mnandi. Awumazi lo muntu uqala nokumbona namhlanje ulala naye. Next week mhlambe ke niyachubanyana ini. Lo muntu bekangakuplananga empilweni yakhe. And so umithi or sekwenzakalani sakutsho ukuthi phela naki nalomuntu wakhe. Mina nginomuntu wami usevarsity. Uyayizwa onke lento leyo. Ngake I'm talking angazi ukuthi yazini ngifundisa abantu impilo ukuthi impilo enjani. Yeah. Ku dangerous uthi omunye intombazana akungihlasimulisi umzimba ukukhuluma ngalezi zinto ngithi no akungihlasimulisi ngokuthanda kabi. Kunzima ukukhumula uzolala umuntu abe azi ukuthi la ngifuna ukudeposita or disease or ngifuna ukuthi umfazi wami makangekho or while umfazi wami esesikoleni lo ngizomlobola ngizomshada lokube isithibatlala. Yazi isithibatlala isivimba ndlala. Okay. We understand? Yeah. Khona manje silambile. Mangiyodla amasimba chips angidli. But ngivimba indlala. Ngizofika endlini ngithola abaphekile bese kudliwa ukudla or siphume selapha eNando sithenga isidla. Kodwa isithiba ndlala ukuthi kunalento unyashe emzimbeni ngichithela phi lento. We understand? That abanye abantwana bafomeka kanjalo.
ukuthi walala nawe angakuthandi omunye akubona ukuthi umubi mara lale nawe hayi ukuthi umubi awubukeki ithi ngayibeki kanjalo awubukeki nje uya understand ngoba ngithi singabantu sibahle kodwa asibukeki ngokufana azi ukuthi indoda akusi type yakho mhlambe wena awuthanda abantu abamnyama uyalala nomuntu pink uya understand uthi ayi lo uyangixhopha nasebusuku ngibathanda uyayibona so kunabantu abanjalo omunye akamthanda umuntu odark kakhulu but for the sake yokuthi ngifuna ukurelease it's like uthenga umahosha ama sex workers abantu abaningi abathandi that's why they can sleep with them and kill them that is why when they are pregnant bathi abort lento abanye sothi ulala nginomuntu sothi uyagula akaphazamisekile ekhanda ene loyo moya ubuphazamiseka ekhanda uzongena ku ubona manje uyakhuluma ubona kunezifo zabo depression uNkulunkulu azangadala depression abantu balala nabantu abathwele imimoya yobuhlanya kunenja angazi kunenja engengalala nayo and I lost everything I lost my car, lost my dignity, I lost finances, I lost sponsors, I lost destiny helpers because ngahlangana nomuntu owathi uyangithanda kanti yinja uNkulunkulu wangikhombisa yena ebusuku ngilele angithi manje nasebudaleni nathi siyafuna umkhulu Nkosi yami uthi Nkosi yami noma singaguga sonke akusenani uthi nje uyayibona ikhona injalo mntanami ngaphandle kwaloba bathi hayi mina sengiyozengena ezulwini kodwa abantu akekho umuntu ofuna kuba lonely emhlabeni loneliness is not good nami ngahlangana nalo uyazi ukuthi kanti lo muntu wayengangithanda yinja iyazi nayo bengi na last week ikafika kwami ngathi wena uyinja ungaphinde ebudaleni bakhe ayinja mdala hayi lo beke umajiva neke hleli kwakho uyaklina uyawithi ani konke mophuma kungena abanye abafazi akakuthandi lo muntu inja ngaluza everything I used to have things uNkulunkulu bekangibusisile but ngalala nomuntu wrong lo moya wakhe wobunja wangena kimi waphe inja angisumuntu othanda izinto inja iattract into eze wrong empilweni yakho kwaphela konke so kamantombazana fanele abe careful njengoba bathanda isex kangaka isex is good ukuyenza isex but before wenza isex nomuntu fanele ni plan nifuna abantwana bayingaki nothandazela abantwana bayingaki nicela abantwana bayingaki kuNkulunkulu ukuze kungathi masomithile bese uyaabhotha nishade futhi kuhle ukushada akusisona ukushada ayilento yokukipita nokuthi sizokwenzani it's so wrong abantu mabashade abantu last week ngikhuluma ngomshado asiye emshadweni sikhuluma ngomshado la singathi mina angizange ngibe nebhadi lokungashadi wathi umunye umntana ku comment wangithuka kabi nomntwana la kuma comment wathi ngiyabheda ngiqala nokuvula umlomo ngivula ngomshado lento yomshado ngicabanga ukuthi umshado yini manje ke uma ungashadanga awunabhadi une curse kusho ukuthi indlu ekungashadelwa kuyo ayinabhadi une curse that house is cursed and it's not God why curse but uSatan that it's where abantwana bakhona manje bazolala noma kanjani bachekwa amadoda abantu emagate akubo kuma imoto zamadoda ashadile azi ukuthi makasuka kuwe uya kwakhe bema indoda yomuntu mayime gate lakini izokucheka you are releasing a curse upon that family kuzophila umoya obufebe kungena umoya weabortion ngoba mawumitha anyeke isisu basithathe bakisise kabo lendoda or basise kwakhe ngoba unomfazi wena ke sithibahlala wena ke into beyuzwa uzoforce ukuthi ukhishiswe isisu that's where uSathane abamba ama families enslaved
ayeke usisisuka la indoda wazi ukuthi unomfazi izokutshela na uRobert Lynn na uRadu la lena muthanda uyazi ukuthi mina unompumelelo khona anyeke ngikhona anyeke futhi ngichithakele umshado wami ngalento le akukhishwe lesiso manje ke ama families okungashadwa kuwo aqalekiswe isitha azange aqalekiswe uNkulunkulu akhesiwe mantombazana nikhesiwe kuyisono ukutholela abantwana emakhaya niwathole namadoda abantu bese ne abort. It was not meant like that. Umuntu uyakhula alotsholwe kahle aphume kahle ekhaya abo anti bam awukwazeki ukuthola umntana akakhoza ungakakhoza uthola umntwana nomntana akathola umntana kuba akakhoza nomntana akathola umntana kuba akakhoza bese ungitshela ukuthi why ngixoxa ngomshado umshado. That's how God designed it ukuthi umntana entombazana afanele aphume ayotholela abantwana bakhe kaDlamini babiza uDlamini badla isinkwa sakaDlamini bangadla ukudla kwala ekhaya why bafunani la kukakhoza la bafuna nabantwana bakaDlamini la umpumi makamithi ama-maternity awathengwe uwe ikliniki mayibhadale udokotela uwe yonke into uwe singena kuphi thina. That's your responsibility. So bakwatela lokho amantombazana afanele azi ukuthi it's not akusisono ukungashadi isono nesiqalekiso ukungashadi because amademon akukhesile. That is why babona ba comfortable ngokuthi abafuna ukushada bazothenga ama vibrator or bazosebenzisa ama cucumber or bazosebenzisa ama carrots bese sithi thina masikhuluma sibatshela iqiniso ukuthi sithi sivula athi la mama athavula umlomo wakhe wakhuluma ngemishado ngathi imishado is the only thing that you must do. Wonke amantombazana afanele ashada emizini yabo wonke amantombazana amashada emizini wabo ahleleleni la ekhaya uzuthatha indoda mara abantu benkosi ngishayeni manje ngishaya ngikapeni ngamatshe it's fine uthatha indoda uzohlala nayo kini ngilane nendoda kakhoza endlini kababami that's an insult that's a curse ngize ngimithe ngiabode futhi la endlini uyabona ukuthi usathanda ukhesa South Africa ukhesa abantu kanjani and manje abantu abasha fanele bafundiseke but ngiyambonga uNkulunkulu khona bazofundiseka khona ngalesifunda abazothi ipaint lami ngikhuluma ngepaint mina ngiyakhulu ipaint lami ngeke liphinde liwe phansi noma kanjani because manje ama paint bawisa noma kanjani ipaint akusinto okuyiswa nje at any time at anywhere. That's why nerekere fanele ihlale efikeni yentombazana amantombazana azithibe kungena abantu ngeimoto babuye eVendor babuye ePietersburg abomalume nabobani bathi sizocela unthabise ngwala ekhaya aphume kulilizelwe kube kuhle kube mnandi ekhaya ayotholela abantwana bakhele ukuze angazo release ikhesa abothe azalele la ekhaya futhi laba bazalele ekhaya bayacasula because abazali bayaqhulula khona lapha ekhaya bayaqhulula mabangishaye here I am. Beat me, insult me, say whatever that you want to say, but the truth is truth. It was not designed. Sifuna ukubona uNkulunkulu restore South Africa. Let us go back to our roots. Let us go back to basis. Let us go back to fear. Fearing the Lord. Because anyeke ngwenze lokho. Anyeke ngathandana nendoda yomuntu. Ngimithe ngiyokhipha izisu. Zizibo 3. Zizibo 3. I cannot. And enye into lalela futhi wena mntanami labantombazana njengoba abota abanye bangama ritualists laba balala nabo uvula amathanga uvulela iritualist awazi angithi futhi abathandazi ngoba nalento zokuthandaza abathi into zabantu it's outdated mongathandazi uzolala neritualist ozothi mayimithi fanele kuabothe ngoba fanele iyo supplier ialtar layo ngalo umntana wakho. So that is dangerous. Kunomunye intombazana angaze ngikhulumile naye last ngayo. She's about 45 use UK manje. Okay. She's about 45 ngangimangale mina umntana wakhe ukuthi umntana unomntana we6 years una 45 kusho ukuthi uthola umntana no 40. Sathi sisemthandazweni kuthandaza abantu abagcila umlilo ya manifest amademon athi yawena ucela nini ukuthola abantwana wena awazi ukuthi abantwana bakho bonke baya-abortwa
lo umthole kanjani ngoba thina every time umithi siyabathatha abantwana bakho so wena sewuyazala manje abanye ke in the kingdom benziwe ukuthi wena momithi uyifridge yethu wena uyazibhankela so ke asifunde masinyane Psalms 128 verse 1 okay asiliphuthume leli verse yeah hey babukile lapha emakhaya yeah it's deep abantu abayeka ukulala bangashadanga yeah hayi mama sizokwenzani isex imnandi ayikho mnandi for wena ungakashadi ngesikhathi esi right uzoyithola isex ayipheli yazi mina angaze ngabona lapha edrobheni bathi hayi sanibonani kunjani mama uyitholile isex izolo ugcineneni kuyithola phuthuma uthola isex ngoba mangothola isex igazi lizogijimela ekhanda sabona mama kunjani uyitholile isex izolo uyigcine nini hayi phuthuma njengoba kuDecember hamba uyothola isex sabona puti kunjani puti uyigcine nini isex angiyazi naleyo nto njalo ayisebenzi kanjalo asizelanga isex emhlabeni azange uNkulunkulu makathi size emhlabeni athi size lisex we have come here to fulfill our purpose that uNkulunkulu asinikeza wona to preach the gospel of Jesus Christ of Nazareth isex will find us along the way and enye kufe mofika ezulwini bathi waze woma uke wayithola isex emhlabeni uhlekani mawufika ezulwini ke bathi ncami ufikile asikubheka ncami wafika wome kangaka hawu ubonga ithola isex emhlabeni ncamisile uyesihokweni because wena azange uthola isex emhlabeni there is nothing like that iBhayibheli lithi izinja nezifebe nabathakathi they are outside the gate they shall never see the kingdom of God they shall never bathi bayaziluma enyama ngoba the sex ebebayenza emhlabeni iseyinyoka manje emizimbeni yabo so the best thing akuvala amathanga eSouth Africa amadoda avala amazipho it is possible ukuphila ngaphandle kwesex and kumnandi we have tried it is working for us and angisho ukuthi njengoba ngithi hayi ngesikhathi esingake ngayithola isex ngicela kumuntu angifuni futhi I'm comfortable without it I feel good because kunama virtues wami uNkulunkulu awa restorayo urestore umlilo ngoba isex ithatha amandla immediately qed kwenza isex nonke ngikhathala uhlekani sesebenza khuluma iqiniso mara vele mina ngitshela mina ngikhuluma futhi ake umuntu okhuluma iqiniso njengami ngoba abantu bayawafihla amaqiniso omunye aphuma uyothola isex for 1 hour uyamitha fanele kuyo aborta uzokulungisa uNkulunkulu and futhi isex ya 1 hour ke ibhora kaphi ke le ngoba phela ngithi uyajonja vele it's obvious asidlule mntana mcice ngaye sami vulizwi hayi uyekelala ufukisho okay wabona umuntu otshontsha isex it's a quick yazi isex imnandi when you niyahamba niyakuphika uma holiday na driver nidlula la magarage bayazi ukuthi ayuthabani nompumi bahambile bayikuphikiphi nahamba nidlula emagarage niyama lapha nishoot ithombe na postela ifamily nafika kamalume kumnandi icamera nizolala ngapha mpumi ufaka imithwalo yakhe kumnandi uyayibona nje yonke leyo nto leyo that night hayi ngikathele mkami the next day good hey man we had a good sex at Durban ka auntie imnandi kanja leya one quick pastor ngapha umfazi uyamfonela ukuphi uzanini ngiyeza manje sheshisa qed hayi asambe mfunda izwile ngosintana sizizwe lenkosi hey Mahubo 128 verse 1 128 128 verse 1 yes yeah inhlanhla yekhaya lomuntu oqotho igama lokukhuphuka babusisiwe bonke abamesebayo uJehova abahamba ngezindlela zakhe ngokuba
uyakudla umsebenzi wezandla zabo. Qhubeka. Oh no yimi ngifunda wrong. Ngokuba uyakudla umsebenzi wezandla zakho. Uyakuba nenhlanhla nempumelelo. Aha. Hey. Uyaba nani? Nenhlanhla nempumelelo. Jesus lethanda isitsha somnikelo. Qhubeka. Verse 3. Ngakho uyakuba njengomnqumo othela phakathi kwendlu yakho. Ithi umpumi. Yes. Uyakuba njengomnqumo. Umpumi uyakuba njengomnqumo othelayo phakathi kwendlu yakho. And then qhubeka. Abantwana bakho babe njengezithombe zomnqumo. Bezunge zitafula lakho. Amen. Lethi isitsha somnikelo ncamsile konze iphumile. Abantwana bakho iBhayibheli lithi ubusisiwe umuntu la ngikhuluma man and abortion. Asikho isidingo sokuthi amadoda athathe abafazi ayo bakhiphisa izisu. Asikho isidingo sokuthi amadoda athathe amantombazana ayowenzisa ama-abortion. Asikho. They shall be judged for that. They are bagrozara ipoverty. Yeah. Asikho. Asikho isidingo sokuthi ulele nomfazi wakho ulele angishilo ngathi lento in the spiritual realm engasebenzi wena mntanami ulele nompumi ebusuku umkhaverile kumnandi. Yes. Muhle ubhekele ubuhlo bakhe naleskin sakhe esihle kwangathi ugeza ngobisi. Mara uyazi ukuthi kunomuntu bolane naye i-abortion ni line la ekhiphisha isisu ubukhawadi lapho. Emadodeni asikho isidingo senu sokuthi nihambe nilala ibani satisfied with one woman that God has given you. Asikho isidingo sokuthi umnyonyobiso uyomkhiphisa isisu. You shall be judged. God is seeing you because iBhayibheli is a God with 7 eyes. Ubona emhlabeni wonke jikelele akukho okufihliweyo okungayi kwambulwa. Ngifonela omunye umfundisi. Okay. Uyakhala. Uthi mama kudala ngibamithisa. Ngibakhiphisa izisu. Ngifonele amanye amantombazana. Lo ntombazana uyiworshipper. Uthi mama ngakhipha isisu ngoba ngiworshipper ngithandana nomfana odlala organ esontweni. Manje sonke lapha ya ku worshiping team. So masihlele meetingini. Silwa sikarabhana kangaka. Silwela lokuthi lo mithiselo wakhiphisa wamithiselo wakhiphisa wamithiselo wakhiphisa okungcono kungaka bazalwane. Right in the house of the Lord. Hayi mina uyakhabisile wazenza clean mina ngicole kapi. Mina benguhodoba angazi ngazibiza hodoba benginkalakatha. Yeah. Kunzi until idemon lobufebe ngalibona liphuma kimi liqhaza because I prayed ngathi uNkulunkulu amthayat. Ngazalo lobufebe nami nabe ngwathanda amadoda shami. Madoda. Madoda. Hey. Ayibe ngwathanda amadoda shami. Angithi manje bekangekho umuntu angithi bengazi ukuthi there is a better life ngaphandle kwamadoda. Yeah. Bengaka discover I-purpose ne-calling yami. We understand. And angikholwa manje blessed is the man who will find me. Angikholwa nokuthi ukhona la South Africa because manje ngiyicream kamama. Unqambothi. And futhi angisafisi lutho. Manje into engifisa ukushumayela ivangeli. Phela. So uthi lo siyaworship akekho fana nawe. Akekho fana nawe. Akekho fana nawe. Nkosi yama Nkosi. Lela demon le-abortion elilapha yakukhwaya liyaphuma lisaphaza ibandla lonke ngoba siworshiphela ababulali nabathakathi balapha ya ku-worshiping team balapha ya istage and abantu basitshe ukuthi singakhulumi ngazo bringing filthiness in the house of God. Labo bantu ba repent. Hayi futhi angibabuza ngibancenge futhi ngithi ba repent. Uyabona khona manje into ezayo emhlabeni inzima. We need to ngiyalithanda isonto engisonta kulo because banalento yokunquma. La isonto lami liyanquma. Konje zangitshela ngisonta Assemblies of God. Lanquma. AOG. Siyawadinga amasonto afana nabo AOG azonquma abantu. Yeah. Bahlale
phansi abantu mabangcolile, bahlale phansi abantu mababuye ebufebeni, bahlale phansi abantu mababuye ukuzozala singazi ukuthi abantu bayakukwada, bahlale phansi abanqunywe because they are bringing the wrong spirit in the house of God. Injalo. It's a new lifestyle. We're bringing what? Don't talk too much. Abantu abasha bazabaleka esontweni. Ngoko babaleka esontweni esihogweni yeke bakhona ukubaleka. Esihogweni yeke bakhona ukubaleka. And nginenhlanhla ngasibona isihogo. Stine siwansala lesihogo ngasibona ungibona ngishumayela kwangathi ngiyahlanya. Mina bengiphila double life. Bengisesontweni ngisezweni. Bayazi futhi besiphuza nabo ukuthi amasithi amen Jack Daniel ihlelela. Angiphuza iJD indoda engenasikwele. Azi Jack Daniel ikudakwa kusasovuka usuba futhi esontweni. Sasize sithi mase siyibongelela sithi awuJD le indoda engenasikwele usovuka kusasa futhi wenza into oyithandayo. Wathi uNkulunkulu ngiyabona Gabisela. Ngikubizele yonke le nonsense wangishaya kabuhlungu uNkulunkulu. Ukutshelela ngithi ukuthi ngabuyela kuNkulunkulu ngaphakamisa izandla. That's why ngishumayela kwangathi yahlanya ukuthi iBhayibheli lithi ubusisiwe osaba uJehova. Indoda esaba uJehova kunale ntombazana ngitshela ukuthi indoda yayishaya iboyfriend yayigide esiswini yahamba wayomkhiphisa isisu waphuma inhloko iday 1 iday 3 waphuma isandla umunye umzimba wasaluhafu esiswini. Akunandoda ekuthanda engakwenza njalo. Yayisaba ukuthi inomfazi. Vele mothandana nendoda nomfazi mawumithi izokhiphisa isisu ungacabanga ukuthi ngihlaba umsana wabithu ngincana bathanda ukuthi bafake iprama stove bathi mina ngiyachisa chisa girl nesihogo sizochisa girl achisa ntombazana mhlupha umfazi wabantu endlini yakhe uchisa sizokulungisa isihogo sizochisa naso. Hey mama yazini for now ngicela ukuthi sibambela ngineminye imibuzo enginayo zofisa ukuthi uzosibonisa nalento yeabortion ukuthi yenziwa kanjani. Mathulusi uzosenzela ngaphethe mntanami ngaphethe. Yes ike ibonakala ngiyakhumbula kule episode washo wathi asikho isizathu esifaneleyo sokwenza iabortion. Ngineminye imibuzo ke engizothanda ukuthi ngiyimbuze nakuleyo bese usidemonstratela nayi abortion. But for today cela ukuthi ke sibambela mhlawumbe ushini number yakho ke 084 212 9437 084 212 9437 maba WhatsApp abantu eSouth Africa. uDecember nje futhi akunamsebenzi ngimele amafoni wenu ngithandaza nani ngiyanikhansela ngikhuluma nani over the phone nginifaka ku WhatsApp group hayi ngoba nguNkulunkulu nginifaka ku WhatsApp group support structure sakho ukuze sikusize la uwiki khona in Jesus name. Bafowethu siyabonga kakhulu ake sibambela namhlanje ngiyacela ukuthi sibonane lapha eSoweto eMidlands ezone 6 besinomkhuleko lapho ngomhla ka31 January from 10 AM kuyoze kuyoba late. Ayisobe sikhona. Siyoqala onyaka ematheni. Nami nyeza. Woza mama. Angizobe ngikhona. Thank you so much. Bafowethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu angicina nibusise ke sibona lapha eSoweto sibona no episode yethu elandelayo. uNkulunkulu angicina nibusise. Amen. Amen. Yo mama siyabonga. Awuthi ke